makuthiwa uphethwe izinto kahle kahle it's akuyona into eyodwa. It's a very big topic. It's a very big topic. Umuntu kungathiwa uphethwe izinto kusho ukuthi izinto zigula ngendlela ezodinga ukuthi zihlinzwe noma zigula ngendlela ezidinga ukuthi ezingadingi ukuhlinzwa. Mhlambe uzodinga ukuthi kube aphuziswa amaphilisi athize atshela ukuthi hayi ukudla kwakho awuphungule bethize yabona. Noma mhlambe umuntu atshela ukuthi hayi I'm sure sijwayele ukuzwa njalo kuthiwa awehlisa inyama ebomvu ngenxa yokuthi mhlambe uzobe sekuthiwa gout. Leyo gout iyazithinta izinso uyabo. So ngingathi ngendlela broadly ukugula kwezinso kuhambisana nokuhlinzwa, into edinga ukuhlinzwa nengadingi ukuhlinzwa. Umuntu ake siyekene, especially abantu besilisa, siyekene ukuhlukumezana. Mawulokhu ushayana ingapheli, lokho kuthinta izinso eziphila kahle.